Nizim Africa Tokozani Sanbonani Dumelang Apsheni and Hello. This Dr. Odiketla Maketla Nyangenkulu Yasin Nizim Africa. All the way from 180 ENM Road, Mondio, Johannesburg. Kwatangutu Gerongwen. Sinendao endaweni yase Rustenburg. Rustenburg, office number 146, President Mbeki Drive, Unit 5, Fashion Walk Buildings. Bagwetu. We have an office in Rustenburg CBD. Langi nama product wami khona, langi sebenza khona abantu ngayo yonke into. Kube kuyikuthi futhi sinendawo e180 ENM Road, Mondio, Johannesburg. Ilago nangisiza abantu khona. eRustenburg ngiyatholakala Monday, Tuesday, Wednesday. eGoli sivula eMondio, eGoli sivula Monday to Saturday. Abantu bayasizwa every day. Ungathi mkhulu khona, mkhulu awukho mkhulu, ngikhona woza. eRustenburg nakhona hlezi kuvuliwe Monday, Tuesday, Wednesday. Kube kuyikuthi next year from first week of January sizabe sivula inkonzo eRustenburg. I will tell you the address, I'll mention the address. Mamela ngwaneso, itopic yami ithi into yomuntu ayidliwa, samuthu hasijiwi. Kisayiphetha nje. Samuthu hasijiwi. Kunabafazi, kunamadoda. Kunabantu ukuthi indoda yakudla 2 million, indoda yakudla 3 million, indoda yakudla 5 million. Into yomuntu ayidliwa. Kusho mina Captain wezinyanga, Dr. Wood himself. Ketla Maketla, nyanga enkulu yase Nizim Africa. Kunabantu ukuthi abana umusa. Mangithi abantu engithi abana umusa, abantu ukuthi abana luzwelo. Uthola ukuthi ushade umuntu, washada umuntu, asina nix. Asina le paint. Ne paint anganayo, ipaint imbobombobo enkindawo, ene paint enembobombo, angena nix. Uthola umuntu lokuyikuthi untombazana ephetha ngeindwango. Aphetha kamasila ngeindwango mephetha. Uyazi mephetha, I want to make an example serious. Uthola ukuthi umuntu akho uthatha iduku kanje, leduku alithi. Alithi duku. Alithi duku. Alithi duku. Alithi alifake paintini, aphetha ngepaint, aphetha ngeduku. Wathola umuntu asatsibo restaurant ekingi. Wathola umuntu ongena license, wathola umuntu ongena learners, wathola umuntu ongena nix. Wamthatha umuntu from pants, wamisa phezulu umuntu. Ngothando, ngenhliziyo evulekile nangesineke. Akwenzana umuntu. Akwenzana umuntu. Kwinamhlanje umuntu ukudle imali. Wamshada, after umshada lo muntu, namhlanje lo muntu lo sekathi yena ufuna divorce. Umshade in community of property. The girl knows kahle lo mfazi ukuthi mina la kulomuzi lo angina next. Ngathi alomlisa eso ena yonke into la nayo. Ana imoto, ana imizi, ana ama assets, ana yonke into. But today lo muntu ukutshela ukuthi ufuna 50-50. Futhi she's even demanding more. She's even demanding more. Alebala unomutholi adaipa kalesila. Adaipa ngendwangu engayazi ne pets. Yebo gogo, edaipa ngendwangu. So, ngendwangu kanje. Ihlala inkomo yakhe ihlala phezulu kwalento. Namhlanje uyaqosha, namhlanje uyakuthuka. Namhlanje ukubiza ngamagama, namhlanje uyakuthuka, namhlanje ukutshela ukuthi kumele ukuthi namhlanje ni share imali. Omunye kuyimanje uhleli nomuntu wamisa esikolweni. Kibuya kanjwa motho uthi into yomuntu ayidliwa. Yikhuma ngabantu abadliwe, into yomuntu ayidliwa. Yikhuma ngomuntu ukuthi udliwe. Udliwe ubani? Udliwe ubani empilweni yakho? If nje umuntu ke wadliwa, ngikhuluma nawe. Sasileki noma hewu. Kunomunye umuntu ukuthi namanje wadliwa, since wadliwa imali, usuphila ngamahewu. Sibono sesiwotile, lenduni wondile ngaka. Sale kuri wotile ke tshole sibono siwotile. Ka mogho o jiwe nkate life nya o jiwa ke batho. Kuthiwa hayi namhlanje uzamile ukudla. Bako zamile uja ujile banana A1 wabona phela impilo ayisekho la. But namhlanje uzamile ukudla nkosi yami edle nje banana lodwa akusina mpilo lapho. Bakwethu lana kudlala la. Yikhona umuntu eserious mangithi kuwena.
Ngikhuluma nabantu abathi Dr. Udi mina nginenkinga ngadliwa. Into yomuntu ayidliwa mntaka baba. Nginomuthi umuthi wakho uyawuthumela, uma uthumela lo muthi lo utshela yonke into efuna yenzeke kulomuntu lokuthi wadlala ngawe. Itsira inyanga, umprofeti, umlungu wakho, umfazi wakho, abantu bakini ubani, as long as kunomuntu yaziyo ukuthi wakudla. Lo muntu wakudla na impande. Ngizokunikeza impande, thatha impande. Into yomuntu ayidliwa. Uma ngithi nje into yomuntu ayidliwa, ngimina something serious. Angimi into yokudlala, into yomuntu ayidliwa. Kunomuntu ukuthi kuyimanje lo bhuti lo bekubhuti ukuthi kade senze ama-tracking. Uma lo bhuti lo osebenza ama-tracking, uthatha intombazana uyifaka isikolo. Uma ifaka isikolo le ntombazana ingena isikolo, mthetho ungena isikolo, iyaqeda ku-matric kwayo, uyisa ka nursing, iyangena kwa nursing, mthetho ungena ka nursing. Uma isiphumile ka nursing, isiyosebenza, graduate, iyosebenza, ayinabazali, ayinabani, uyenzela yonke into. Uyenzela yonke into futhi ngesihle nangothando. Uyenzela yonke into. Uma ifika lapha yana ingena u-night shift ne-doctor ethisi. Leyo doctor leyo, that particular doctor, bayaqala bashebana ka warding. Makumele balapha umuntu uyagula, umuntu azafe ezandleni zabo. Bashebane kamahlombe bachamana, bayafletterishana, bayafebariza ewardini umuntu uyagula. Njengoba umuntu egula bona babhekana emehlweni, bayabambana nokubambana, bayanqabuzana, umuntu azafe. Umuntu maqeda kufa la ewardini, emva kwalokho bona bayaqala baratana, mabecala bathandana, into yabo iyaqhubeka. Wena kuyimanje sakutshela ukuthi siyafuna ukumove out. Umbuza ukuthi kungani ukutshela ukuthi ufuna ukushawa umoya, une depression. Umfakile anxiety ngoba uhlala ufuna ukudla, ngoba uhlala ufuna afike early, ngoba uhlala ufuna lokhu, yena mephumule uyakhala, yena mephumule uyalwa, yena mephumule in. Wena usumfakile depression ne anxiety. Usekutshela ukuthi uyahamba. Ngikuma ngomuntu ukuthi wamfaka isikole, unomisa isikolo, umunyetse. Hase wena ufetha umunyala, wamenzela izinto namhlanje wena awusay type yakhe. You are no longer a perfect match. How's type yakhe? Ngikuma ngomuntu engithi yena into yomuntu ayidliwa. Batla ngikuthi ke romweni. Ayu into ababhala. Omungakana nka uri kibuya dijoka, mina ngijoke ku YouTube. Angizela ngijoka la. Zinto eziserious. Into yomuntu ayidliwa. Into yomuntu ayidliwa. Into yomuntu ayidliwa. Nje umuntu ayidliwi. Into yomuntu ayidliwa. Ayidliwa. Kulokhu njalo. Lo muntu lo omunye umuntu umakhele indlu, uwakhela abakubo, umuzi wakubo indlu, ubathengele imoto abayisebenzisa ngama weekends, uze nawe futhi uzenzele yakho into. Umakhele indlu, wakhela uma wakhe, naye umenzele izinto zakhe, umenzele ini, wena ugule. Ha wena sokugula usuyaqoshwa. Sekufaya amanye amadlela ekhaya ukuthi wena uvukelwa. Uyagula uyinto nje. Ngikuma ngomuntu Dr. Udi, mina ngifuna izinto zami zonke ezadliwa. Into umuntu ayidliwa. Uma unenkinga ngesimo isikanjalo, wadliwa intombazana, wadliwa umlungu imali zakho, benisemathendeni umuntu abaleka nemali zakho, wayenzwani. Yonke le nto le batla ukuthi ke rongweni. Xela ukuthi umfonele umthinte. Ngikhona eRustenburg, ngikhona futhi naseGoli. Impande ikhona, ngithi umuntu akadliwa. Impande yakho ibiza imali enga nge-3,000 rand. Le mpande uma isebenzisa, you destroy one's life. You destroy impilo yomuntu. Njengoba lo muntu lokhu ukuthi akudla imoto, akudivorce, akudla imoto, akudla indlu, akudla umuzi, akudla yonke into. Lo muntu wamosha yonke into yakho. Ngibatla mamele. Fika nemali enga nge-3,000 rand. Ngisho nga 30,000 rand, shelter ekhulu ke twice. 3,000 rand kuphela. Ngisokunika le mpande. Le mpande uma ngikunika yona, impilo yakho ikwazi ukuthi be right. Uma uyislima le mpande ungayeka. Ujayela ukudliwa, mina ngijayela ukudliwa. Mina ngicela ngidliwe abafazi. Uma uyislima le mpande ungayeka, qhubeke nempilo yakho khuleka. But if umuntu Dr. Udi, mina ngadliwa. And seriously I'm seeking serious vengeance and serious revenge. Mntaka baba, please come and see me.
noma ngitshele nje ukuthi mkhulu ngicela ungithumele impande so, ubiza nje igama lomuntu, awudinga isithombe somuntu, ubiza nje igama lomuntu, ungishaye lo muntu lo ngomuthi. Lo muntu lo zomshaya ngomuthi uyophela yonke into. Njengoba umfaka isikole, number 1 kumele aphele umsebenzi, number 2 kumele angene egoledini, number 3 kumele ahlane lo muntu lo wakhe, number 4 kumele abantu abomndeni wakhe baxabane naye, number 5 kumele aphele yonke into bese ayifele. Mutho yenze into tsempi bathu bamdimo, you don't pray kahle ngomuntu okwenza kabi. You can never pray uthi mudimu dirasa ka dibone. Khuluma into ofuna yenzakale kulo muthi wami. Khuluma into ofuna yenzakale kulo muthi wami, kulo muthi kaMkhuloti. Khuluma into ofuna yenzakale. You can never say mudimu otlababona dirasa ka tla dibona. No, ukhuluma into ofuna yenzakale. Ukhuluma into ofuna yenzakale. Ukhuluma into ofuna yenzakale. Ukhuluma into ofuna yenzakala. Izitha zakho can never die. Baphile monate. Bekwazi ukuthi bakwenzani wena. Bekwazi ukuthi bakwenzani. Kuyimanje you are homeless because of amasendo omuntu oyedwa. You are homeless. You have no car, awuna nix, abanye nishonele ingane, abanye nishonele imndeni yenu, abanye lahle just for umuntu oyi1. Mfonele uzokunikeza impande mina. Ngifone uzokunikeza impande. Gisekoli, 180 ENM Road, Mondio, Johannesburg. Every Monday, Tuesday, Wednesday, you can afford Rustenburg. You can Rustenburg, ngisiza futhi abantu nakhona. Ngifonele ngikusize ukuze into zakho zenzeke. Ngiyabonga makhosi.